Yeah. Ayenzi follow up okuyiprove lento engikhuluma omshazi bonke laba abathanda umsinsila babe khona enginesho yakho namavideo ngizokusenda nje for ukuprove okulento engikhuluma ngayo into ekhona lo wahluleka funa ukungibhebha egoli lo masimba umshazi ahluleke funa ukungibhebha egoli umsulu. Okay bafowethu othi ngidethe labanye ngicela ukwehla kodwa mkhaya ngizokusendela lento engikhuluma ngayo for enye ezisha nje lefuna ixosho la kumaskandi ingabi khona nje ingatholi MC lo msunu nje lo ngoba ubhebha ingane la uzobhebha ingane la emculweni akazange uzosebenza. Uyazi uqiniseke bafowethu niyaphila. Akunankinga womkhaya ngizokuthumela ngale ngicela ukhuluma labanye. Bafowethu ngishosha network man hey kanti imnandi indaba ekhulunywa la. Yabona foka mntolo umshazi ugodla imali uvese godla imali uthola ukuthi egange ethi hayi usicela ikampu yanifuna emcimbini yabo kodwa uthi imali ayikho uma uthi uyezwa kodwa usicela ikhona imali ayikhiphile uyaganga kumshazi hey akulungile bafowethu abangena into efuna ukukhulunywa ngayo le akebe vele obala abadliwa umshazi ngoba mina ngiyavela obala wangizama wahluleka. Mona awukazi ufika kumshazi. Hayi mina ngeke mina ngoba phela mina umshazi base kuzoba yilokho kuthiwa ubheka imshengi ekuthiwa itabane zokuqina lezo. Hayi bo. Umshengi uganiwe bakhaya. Asingadukisiki sabe siyikhulume yalo mdidi lo asingadukisi isihloko esikhuluma ngaso. Oh khona bebuza lapha nge spring picnic lapha activation cha iyakhokha iactivation ingikhokhele nje kahle nami.